Basale bemangele beba bazi isibindi sagodole baphinde bamncoma futhi ukumela otaxi rank ngalendlela. Sawubona kuphi nakuphi lapho khona lombuso njengamanje ukubingelela yini mathinta acaba intombi umqamela amehla kabanye baqomela imali thiwazi. Ngena kwethu ngabe usuku lakho lokuqala lancotho enze kulungile upress subscribe button share phinde comment khona konke uma subscribe ayike mala khamba so senze ukuthi ube wena oqala uthola notification uma sikufollow video phambili. Ngena kwethu cela ubambe la. Ugodole utaxi driver odumile laphana ku-TikTok. Njengoba edumile ku-TikTok, balwa nalento yokuthi o-taxi driver bebukeleke phansi noma o-taxi driver bedume ngodlame. Hleli bekugcizelela lokho ukuthi abafisi ukuthi iyande lento, bayafisa futhi ukuthi ishabalale ngoba o-taxi driver bayafana nabantu bonke jikelele. Njengoba-ke bemele wonke amarenki, into eyenzeka nerenki bayazama ukuthi bethole ukuthi kube yini umsuka wayo. Balwa nento yokuthi o-driver bephatheke kahle, balwa nento yokuthi abagibeli bephatheke kahle, balwa nento yokuthi abaphathi noma bababiza ngobasi bejabule ekugcineni kosuku. Ngane wethu ngaphandle kokumoshela isikhathi sakho kunodaba la olukela trend enkundleni zokuxhumana oluthi lento usquadman emgwaqweni osquadman niyabazi la abantu abagada ukuthi azikho yini imoto eyilayishayo engafanele yilayishe lapho okufaniswa nama Uber kuleyo ndawo okufaniswa neemoto engasiwona lo association osukulayisha kuleyo ndawo. Usquadman wabona imoto izolayisha ilayisha abantu ngokuthi umuntu uyihlangana nabantu mhlambe izihlobo zakhe uyabazi wabalayisha utheme balayisha ubhuti lo wasebalwisa. Lalela indaba yakhona uma ngabe balwisa kangangokuthi akasa understand uhlukumeza uma weyingane phambi kweyingane. Ngana wethu ngaphandle kokumoshela isikhathi sakho udaba nje oluphelele ngiliphethe lonke. Ugodole seli-attenda nalolu futhi umsuka walo luqala la laqala khona ugodole sezama ukuli-attenda eqhubeka nalo. Kuzokwenzeka mhlawumbe ngingayifaki wonke amavidiyo kodwa ngizocela uma ukuthi le video usuyibonile uphinde walandelele namanye noma upress i-notification bell upress usubscribe lapho ukuze uma ngabe ngifaka enye ividiyo ukwazi ukuthi uyithole fast ukuthi-ke kugcine kuphethe kanjani. Zange ngikhiphe igama lemali kuwe. Uthe wena ngikhipha 1.5 anginayo. Awuzwe, ngithi mina jikisa imoto sami uzawuqolisa e-ofisini angixoxa indaba. Kuwe musi. Hayi man sisi ngithi mina kuwe. Ufuna ngizishayelele mina nale imoto. Ngeke ushayele imoto yami. Alright sisi ngicela ujikisa imoto sami. Sengibehlisile musi labantu. Ene bengaqisa balayisha futhi mina ngihlala. Sisi ngihlonipha abantwana la. Nami ngiyakuhlonipha. Yeah, mina ngihlonipha abantwana wena ngikuhloniphi ngoba wena ngihloniphanga. Okay, manguhlonipha ngento njani? Awulayishe endleleni mangihlonipha. Bengingadi ngisho kona ukuthi bengingadi futhi. Bayingaki abantu abagcotshwa amadili kajele bebangazi. Hayi mina bengingadi. Bayingaki abantu abagcotshwa amadili kajele abangazi. Abangazi lutho. Baningi awuzwe. Nawe boshwe ungazi ngisho. So ngiyacela yenza kunye. Ujikisa imoto or ngithatha isikhiya ngiyasishayelela. Le office nizokwendani? Sokhuluma ngisho ngikhuluma indaba estradini ngizawuxolisa le office jikisa imoto sami. Jikisa imoto sami. Sesi? Jikisa imoto sami. Ngiyaxolisa shembudi. Sesi. Ahlale phasi. Ngiyaxolisa. Sesi. Ngihlonipha abantwana ngiyaphinda futhi ngihlonipha abantu bakho. Angakuphathi kaphi phambi kwabantu bakho. Ngithi jikisa imoto sami zakuxolisa e-ofisini sesisobabili. Asixoxe la. Bengingadi shembudi. Yebo phela nase ofisini zakuxolela mahala makuxolisa ngisho. Kodwa jikisa imoto sami. Wona ngithi ngisihle abantu sengifakile indlu mashini. Uyaphola malume. Useka mali renkini useka. Useka la. Angifake ngingene ngishini mebo sengene. Suka la. Useka la. Yasingena kanti. Useka la.
Yebo mvumele bayombophisa. Mbophise emaphoyiseni. Yebo. Kuthini? Ngibonani wengane zakwethu ugodoleke lo okankomgodolo umfana into ephethe wonke amalenke akhona la eSouth Africa kanti ke nangakini yimo phethe awuna chance awuna plan ngane zakwethu ngiyaxolisa kakhulu ngezwi lishile izwi lami ngane zakwethu so ngiyacela kakhulu ukuthi ningilalele biphinde ningilalelisise lokho engizokusho kini okokuqala nje ngane zakwethu siyacela ukuthi ama association uma eqasho squatman eyeke ukuqasha abantu from nowhere bezosebenza erenkeni awayeka ama association uqasha abantu from nowhere ngiyangizwa ngithini uyabona labo bhuti abala kungaba inhlanhla enkulu uma kungathiwa bafike ba drive ama taxi basebezoba ho squatman imboni yamatekisi ibukeka kabi kanje ilabantu abanjengalaba okumele baklinwe erenkeni number 1 umuntu wesifazane lo number 2 uyaxolisa lo muntu uthi ubengazi number 3 uhamba nezingane ukuphi unembeza musana ukuzosenza osikhwiliphambana nobhoko nizosenza ondlovu kayiphikiswa ngiyabonga kakhulu nje kule ngane ethathele video le ngoba ibufakazi kule association yalabo bhuti laba ama association awayeke ukuqasha osquatmen from nowhere uyabona kube kwaqala kwaba ho driver laba before beyoba osquatmen bebe ngebenze lento le kanti ngakini umuntu uma exolisa aningitshela igama lokuxolisa lisho ukuthini ngiyaxolisa wedwa le ubamba umuntu uselenzileke lelo phutha ngiyavuma elokulayisha endaweni engafanele kodwa uthi ngiyaxolisa igama lokuxolisa lisho ukuthini ngicela iassociation yalo bhuti lo ngisacela yenza ubulungiswa yokuthi ilungise lo bhuti lo ngalendlela kenze ngayo idiscipline iyafuneka yikho ngathi kufanele kube angazi bizwani ngesilungu kodwa kufanele kube nama class okufundisa osquatmen ukuthi basebenza kanjani uma besebenza esitaladini ngoba leyo budlova asamsani nawo thina embonini ezokuthutha umthetho sinawe sisebenza ngawo yebo kodwa le yenziwa yilomfolo is unacceptable into engafunekile ayifuneki futhi ngizocela uma kukhona onenombolo yalo association ngisacela nginikeze owazi ukuthi lo association wakuphi ngicela nginikeze inombolo yakho akwazi ukuthi kungenzeka into enje ngoba lento enziwa yilomfolo ibhixa yonke imboni yamatekisi ibhixa onke ama association ukuthi kusetshenzwa ngalendlela asebenzi dina ngalendlela asebenzi dina ngalendlela lo association engisebenza kiwo abantu behlezi bebanjwa kodwa bakwazi ukukhulumisana nabo angaze ngizwe nangelilodwa ngithola icomplaint ukuthiwa kune complaint enjengale kulo association engisebenza kiwo osquatmen banendlela aba handlisha ngayo izinto lento eyenzeka la it's a nonsense lento eyenzeka la ngicela uassociation before ngizokhuluma ngeqe ngeli ngisacela uassociation lo noma ngathi uphethe ubani ngisacela ngicela bengiphi inombolo yakhona uma bayabona noma kube khona ongiphi inombolo khona la kini ozongiphi inombolo yalo this is unacceptable samnandi silungu ekseni kangaka ayifuneki lento lena it's a nonsense lento eyenzeka la sinemthetho esisebenza ngayo yebo awukwazi ukuthi ulwise uMama phambi kwengane khombisa ukungafundiseki lento eyenzeka la awukwazi ukuyenza lento noma kungathiwa sekunjani awukwazi
siyacela ke ngicela abala association bengithinte or abang inboxe ngeenamba zabo ngizobafonela mina manje ngicela namhlanje le ndaba ilalisolvekile ngicela ningithinte or iyasolve le ndaba mani isolve nisolve kubuke wonke umphakathi ngiyema la Wethu ngiyazi ukuthi uyayibuza ukuthi njengamanje uGotole wasiza ngani la. Kodwa uGotole ngizokubeka khona ukuthi wasiza. Bamba isiqephu esilandelayo. Uzokhumbula ukuthi ukuze usithole kufanele upress subscribe button, ushare i-notification. Upress i-notification bell lapha ukuze ukwazi ukuthi ingene kuwena khaxa uma siyifaka. Siyeza isiqephu esilandelayo. Sithokozele.